Ake ngibingelele umhlaba wonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe igama umlekeleli wakambanjwa impunga yesintu. Namuhla ngizwa nginomuzwa ukuthi ke ngicaphune kwesinye sezihloko esilobe ngaso kwincwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Nayi le ncwadi le engikhuluma ngayo. Le ncwadi ke iwumbele ogwansile oqukethe obisi olinezaqheqe. Kukhona isihloko engibhale ngaso abantu abaningi abazoba nemibuzo abazibuza ukuthi awu impunga yesintu ikuthathaphi lokho. Kodwa uma ungahlehla ubuze komkhulu bakho ubuze kobaba bakho bazokutshela ukuthi ngempela impunga yesintu iwumuntu ojulile ngoba ikwazi ukukhuluma into efana naleyo. Abantu abaningi abanalo ulwazi lokuthi umfana okanye ingane yomfana nayo iyangena esigabeni sokuthomba okuyisigaba sawo sokukhula. Uma isingenile kuleso sigaba bese kube khona umsebenzi othile owenziwayo ukuze leyo ngane iqonde ngesigaba sayo esuke isingene kusona. Okumsebenzi wokukhuliswa. Ukhumbula ukuthi sathi intombazane yona yenzelwa umhlonyana njenganomsebenzi wokuyikhulisa. Lapho kusuka kwenziwa khona ukuthi iqonde ngesigaba esikusona. Kanjalo ke nengane umfana nayo ithi uma singenile kulesigaba sawo sokukhula la isuke isiphuphe khona owesifazane yembethe naye kwasekuseni sizingcolisile. Bese nayo ibisihlala nenqwele zifundisa inqwele ngaleso sigaba esingene kuso ukuthi mfana njengosungene kulesigaba sekufanele ukuthi manje emhlabeni uhambe kanje. Uhloniphe ingane zabantu. Ubona iningi labafana okanye iningi lensizwa lingawahloniphi amantombazane lingabahloniphi abantu besifazane. Ingoba bathi mabefika kulesigaba bese kwangahlalwa nabo phansi benziwa baqonde ngesigaba basuke sebengene kusona. Abakutholanga ukufundiseka, abakutholanga ukukhuliseka ngokomqondo ukuthi lesigaba njengosungene kusona sekufuna ukuthi manje uhambe kanje. Noma imuphi umsebenzi ekuthiwa wokukhuliswa usukungakhuliswa nje kuphela ngokuthi ukuhlatshelwa imbuzi ubikwe ethongweni kodwa nangokomqondo uyakhuliswa. Ingako intombi makuthiwa nayo isingene esigabeni sokukhula igonqa bese ifundiswe inikwe yonke imithetho okuthi ke manje usuzohamba kanje nakanje nakanje. Nensizwa nayo umfana ukathi nayo mase sethombile esengenile kulesigaba sokukhula inqwele kwaluseni ziyamcija zimfundisa ukuthi mfana umuntu wesifazane uyahlonishwa. Lento iphuphe yenzeka ivele yenziwe nje kumuntu wesifazane ngale kokuthi usumlobolile nacaca naye. Uyise wakhe kumfana ke ubeke sethatha imbuzi abikele ithonga ukuthi umfana ngoba usekhulile ngiyacela ukuthi ke nibe naye nimsingathe kukona konke ekuhambeni kwakhe kuzona zonke izinto azenzayo. Umfana angangithele emahlazweni. Ukhumbule ukuthi icala elenziwa umfana akulona lakhe elikayise. Ingakho ngesikhathi zasendulo indoda ezela abafana yayenza isiqiniseko sokuthi yabathathela umakoti. Kwaze kwavela lento ukuthi umfana ube esezithathela yena wakhe umakoti ngoba unkosikazi oqala kusuka kunkosikazi kababa. Angifuni ukuthi ngigeqa amagula. Lehloko kulencwadi ethi amava ahlabahlosile sisethe sathi umhlomuhle ngesizathu sokuthi igama lalomsebenzi bekuyigama elingekho kusukela ngisho endulo amagama ezinto ayeqanjwa abantu abayincitha buchopho. Ingakho nempunga yesintu ngokubuka ukuthi umfana ngenkathi ephuphe intombazane embethe nayo wabe sezingcolisa ekseni ukhuza umhlola kodwa manje kuyise wakhe nakubane wabo lowo mhlolo sukumehlele kumhlolo omuhle kuyise ngoba uyabona ukuthi umuzi wakhe uzokwazi ukuthi uvuke kusasa. Yabe sithi impunga yesintu omuhle ngoba kusuke kuvele umhlolo emfaneni kodwa muhle kubazali bakhe. Angageqa amagula. Le ncwadi le iyatholakala noma ngabe kuphi noma ngabe uphesha kwezilwandle siyayithumela ifike eqathatha kuwena. Uma useThekwini iyatholakala kwa-Adams and Greeks noma useMaritzburg itholakala kwa-Adams and Greeks kuLong Market. Ithinteke impunga yesintu kule nombolo ethi 079 281 6849 ukuze ukreze ufunde kabanzi ngesintu sethu impunga.